Kumnandi ukuba iphanda wengane zakwethu. Yabazi umnandi bokwenza ithikithi. Thothi mhlambe lapho ulenze bese uyalifaka. Mhlawumbe bese masiqeda ulenze bese mhlawumbe uyazumeka ulale, uyabo ulale. Uma uvuka, uvuke nje ngo-congratulations. Ayi! Uvela ungazi noma uvela uye eDubai, noma uvela uye USA, noma uvela uye ePinjabulo. Yazi uvela ube over the moon nje. Bafowethu kumnandi uba yiphanda. Yazi kumnandi uba yiphanda bafowethu ngoba uzenzela nje into yakho uyibhekele phezulu embhedeni, awuna stress samuntu, uyabona nje. Wena nje nento yakho, uyabo. Hayi kumnandi bafowethu uba yiphanda ngane zakwethu. Hayi kumnandi yabona uma ungabazi. Le nto le ifuna ungayicamazeleli, uyabo. Ungayi ngenhliziyo eyilukululu ukuthi manje ufuna uyabona like yivu. Cha, take it slowly, uyabo. Ungayi ngolaka lapho ngoba waya ngolaka, ayi uzobuya uhlehla nyova kabuhlungu. Ayiphaphela le nto le, ungayiphapheli, ayisiyona umngane wakho. Ungayiphapheli nje sidalo. Ungayiphapheli. Kanti ke futhi nokuthandaza kubalekile before udlala ngoba hey bafowethu akudlalwa lapha, uyabo. Ikhethi imizi le nto. Yabo. Kunjalo nje ngazawethu. Hey bafowethu kumnandi kuba iphanda nje lokho engingakusho kumnandi. Yabona mina iyodwa kuphela ngijabulisa i-message, congrats kuphela nje osuka lapha elokhuzaneni. Hawu madoda. Shwele ayizonke abafowethu phambili ngamaphanda phambili. Phambili ngempupho phambili. Shwele.